Imizwa ihlale njalo ifuna ukuziveza noma ngabe kuthiwa niyifihle ngeyimfihle engakanani. Akhathalekile futhi ukuthi isikhathi singakanani, ngabe inyanga, ngabe iminyaka, futhi ngaphinde kuba amasonto, nangey'nsukwana futhi iyakwazi ukuthi iveze. Yeah, that's why we are here. Sizodila nento ezifana nalezo ukuzoza ukuthi laba abasivashile namhlanje yini le abazame kuyifihla eyimizwa bayifihla ngokuthile. Asivele senze kanje, asivele sihambe siyothola ukuthi abantu ngempela namhlanje basiphethele isiphi isigaxa. Iso Ngeso. Wena ukhulume, wena ukhulumile ukuthi ubhuti benikezana imali. Yase yanqamuka imali. Wafuna okunye yini leyo oyifuna enye engaphe kwemali. Mina ngasho ukuthi uSibari wami bese ngimthatha as umuntu engithandana naye. Usofuna lale nawe. Yes. Wavuma yini? Ngavumanga. Iyonto eniqhatha ukuthi akavuma. Yeah. wena unaye boyfriend ntanami? Ulinde uSibari. Yeah. So kuzowenzakalani mekuthi uSibari uyavuma ukulala nawe usisi wakho uzombeka phi? Hayi into ebengisazoyibona le ekuhambeni kwesikhathi. Awe. Nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza kameva nina bendlonhle nophapha ekhanda ehlala nasezantsi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Amakhosi onke siyabingelela induna, imeya, bonke ke obomnyango zikahulumeni siyabingelela kusona zonke izinhlaka ekhona. Igama lohlelo ke Iso Ngeso kanti le Black Life TV igama lami uKing Sichaka ngwalapha kaLuqa. Ngami ngedwa ke ukhona uMamdebhana. Sawubona nkosazana. Sawubona Ndaba njani? Ngiyaphila njani ni? Ngiyaphila. Ngani yakwethu awubingelela abantu la. Ngiyabonga. Kukhulu yithoba ngicela ukuthi lethuba kubingelele imbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu limnandi oluthi Iso Ngeso. With myself umlangeni uMagasela nje bese shilo ke uNondaba ukuthi akahambi yedwa uhamba nami sibambisene nje kulolu daba lolu sifuna ukuzigaxa zabantu siza ukuthi yini abasiphathele yona noNdaba. Si ready? Yeah, si ready always. Okay, asenzeni kanje. Sawubona bhuti asibingelele ubhuti sikwamukela ohlelweni lethu oluthi Iso Ngeso. Sawubona njani? Siyaphila sisinjani? Siyaphila. Kukhulu ithoba nje bhuti wami ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzisho ukuthi ubawa kwaba isibongo and then uzobe usuhlala phezulu kodaba ukuthi ufisa thina sino King sikusize ngani. Ngizocela ukubingelela bonke ababukeli beBlack Life TV. Yeah. Bese ngisho cha igama lami mina ngumlindeni wakaCebekhulu. Ngisuka kwaNongoma ekhaya. Ayizwe voice yakhe like umsakazi like beautiful voice. Uzoni kwiBlack Life TV. Iyabukeka. Yeah, kambe it takes one to know one. Yeah. Anyways, bhuti wami ufisa sikusize ngani kwenzakalani yini leyo enza ukuthi yena uyithola usuhlela eduze kwami noKing? Sisi wami lapha nginenkinga. Inkinga yami ngasho ukuthi i-difficulty kakhulu inzima kahle kahle. Woza nayo sobambisana mina noma iKing. Inkinga yami ila ekutheni ngihlala no ngizothi usisi kamuntu wami. Hlala no Squeeze. Bengithi ngifuna ukuyibeka ngendlela enizwe understanda kahle. Yeah. Squeeze ngala. Kusho ukuthi manje mangabe ngihlala naye soba yi2 endlini ngoba umuntu wami akekho umuntu nje ongahlali kahle kahle endaweni eyodwa ngoba manje ukebuye kuCape Town uhamba amazwe umsebenzi. Uhamba mhlambe ilungani unyaka noma 3 years Ehambile nje. Hayi. Uyahamba ikemane uyahambela. Manje lapha njengoba ngihlala nodadewabo, udadewabo unokwenza ezinye izinto mawukuthi ukhona akufikile. Okay. Athathe lezi zinto zokuluka lezi egqoka amantombazane lezi oma Brazilian hair la. Lokho kufana kwendlovukazi. Lokho okunjena yini. Yeah. Thole sekuthatha ama wave. Akuthathe faka ikele enze yonke lento noma epheka ukudla umuntu wami akuthathe kufaka itswayi. Hawo. Manje mina ngicina sengiplay mayena lo muntu wami manje. Ngicina senilwa nibanga. Ngicina sesilwa thina ke manje ke sibanga into engekho kanti mina ngisuke ngingayenzanga leyo nto. Manje yilo bhuti omdala udaba lolu lungihlupha ukuthi ngoba ngiyamazi umuntu owenzayo lena.
ngiyamazi ukuthi uye udadewabo wakhe usisi wakhe manje ngiyanqena ukuthi ngimtshele dadewabo omncane lo ukuthi ngoba kuzoba ngazuthi ngiyabaxabanisa umndeni nihlala abantu but la nihlala khona ubani umnikazi wekhaya nihlala umuntu umnikazi wekhaya uye umuntu wami lo ongekho usisi wakhe omdala lo engithandana nabafu kuyothiwani bhuti ngoba phela manje engane yakuthi ugibhidile man kulungile so ukuhlala kwakho nalo sisomncane nalomuntu wakho uqale kanjani isiphi isizathu mhlawumbe osaziyo wena senza ukuthi nihlalisane nonke endlini eyodwa usisi wakhe lomncane umuntu wami wasuke wacela kumina wathi ucela ukuthi alethe usisi wakhe ukuze kushuthi ngisola ngathi kwagadwa mina ngoba yena uyazazi ukuthi umuntu ohamba hamba ngisola kwagadwa mina nami ngendlela engasola ngayo ukuthi hayi gadwa mina una ukusola la kade umzila ogadwela okay awubona nokwakuyinto mhlawumbe ukuthi kusizwe somncane ngento ezithile mhlawumbe ngiyakubona nakho lokho bhuti kodwa ngasuke ngabona ukuthi hayi gadwa mina la ukuthi ngingakwazi ukuciniseka ngifaka abantu ushona kanje futhi ungakwenza lokho uphethe umuzi baba hawu sengihoma lo 3 years mana ke mfowethu uchazela mina wena usizwa kanjani ngokuhamba nje kwalomuntu wakho wesikhathi eside kangaka esuke uyasebenza usizwa kanjani yesizwe iqiniso lakho nje wona siqo kubhlungu bhuti omdala ngifuna uqamba manga ukuthi ube nomuntu nje kodwa uyathandana nomuntu ahambe iminyaka abuye manje uma usumkhumbule awazi ukuthi uzokwenza kanjani ayish so now inkinga yakho wona ukuthi lo mncane uya destroy and nanisho senilwa wona kodwa uyazi ukuthi destroy lo mncane kodwa ungakhona ukutshela lo mdala uma efikile ngenxa ukuthi unqane ukuthi baxabane yebo bhuti o protector lo mncane uthando lwakho lo protect angiyilo queen ake ngidedela wona mhlawumbe khona onakho no ngicabanga ukuthi ngazi kodwa nawe ungangicorrecta bhuti wami kulombuzo kaKing ukuthi yena uprotector umndeni noprotect uthando uyazi ukuthi uma engangawuprotector umndeni nothando luzophela kuzoba ngathi uyabaqhatha so egcineni umuzo wasisi so ngoba usingane yasekhaya ikuphathi ayikuhlelisile kahle ongcono uhamba yabo uthola umqasho no 2 years laba bambayo 3 years ekade ngifisa ukubuza mina bhuti wami ilokho ukuthi yena njobe esuke epheka ukwenza lokho only if usisi usuke khona yebo usuke kwenza mangabe ekhona usisi wakhe ebuyile bese kuma mengekho nje amawiva kawathathi ayakawathathi wathatha mebuyile mangabe ebuyile ngokubuka kwakho kwenza ngenhloso lokho kokuthi enze yonke lento le yebo ukwenza ngenhloso bala uyazi ukuthi izathu behind angazi ukuthi yini izathu ngoba bhuti omdala la kade ubuza khona ukuthi why ngeke ukuthi protect uthando lwethu kuukuthi manje angisebenzi kanti uyasebenza yena wona suphelele 3 years lutha amatoho aweka amatoho manje kuze ngithola into yokudla ingakho ngithandana naye hayi ngeke khona kufanele sikwenze King angisho ukuthi sinamsebenzi kodwa fanele amatoho zami because akukho right ma othandweni sohlaliswe isiswe usho akamthandi kwayena usisi ngoba kukhona ukuthi singathi masibuza sithola ukuthi kwa wena uthando awusenalo lwakhe sekuyizathu sokuthi ukhona into akusiza ngayo that is why but ke ngifuna ukuthola la before mhlawumbe sidlulele phambili ukuthi uma nisuke nithethisana kule issue oyishoyo uke yakhulume kanjani usisi uyakuveza ukuthi ngisha u5 la yimina ophethe la noma nje uyayikhuluma general noma uyashiyeka noma waloshiyeka ngoba uyazi ukuthi wena unamandla ayena uyengasho bhuti omdala ngoba akangincikiseli ngalutho nje ngisho njalo ukuthi ishaya mina lento la enhlizweni ukuthi ngoba kuyona impilo ofanele phiko umuntu wesilisa ushawo ukuthi vele uyazi umsebenzi wakhe ezendoda ukuthi usebenze udlithuku zakho so this is why ushiyeka awuzama ispani yazi ngiyayisaba King lento okuthanana nomuntu engakabi nayo imali more especially umuntu wesilisa because isikhathi abantu besebenemali bakutshengisa bawoba okay sometimes umuntu ungasho ukuthi uyamazi fana nokuthi umuntu uthi mumbi ungathi umuntu mumbi engakabi namali kanti ubroke be careful so
same thing applies to in relationship ebudlelwaneni. Uma uthandana nomuntu, more especially uma umuntu sesengenamali. Ngathi uma uyintombazane ungathandana nomuntu ube uwash yabo, because it might depend ukuthi lo muntu usehlaliswa ukuthi khona izinto ayitholayo kuwena. Wait until this guy athola imali yakhe ubone ukuthi uzohamba ufuna choice yakhe. Whether izombekfire no kodwa egcineni uzobesha ukuthi kahle mina into engangifuna into ukuthi so be careful. And ngiyangibona thina nawe sebesiba o-MC. Kubona umcimbini masulambeni. Everyone ophambili wow wazwa muhle kanti indlala. Wadla yabona. Ayikho. Na lento beke. Oh my god. Ngicela sambe. As a gentleman asambeni siyobona ukuthi basemlandi sisomncane yini esoyithola esayidini lakho. Ziyitori ziba mnandi masithola amasayidi omabili. 100%. Siyobheka ukuthi samthola. Sure. Alright, asiphinde sinamukele ke futhi esigabeni sesibili esiqeshini sohlelo lethu libizwa ukuthi iso ngeso. Sikhulumile ke esigabeni sokuqala sabona ukuthi no lento njengenjwayelo ifuna umuntu wesibili. Kodwa ke Ndlovukazi. Yebo King. Secret. Siyaphila phela sothini, sothi siyaphila kodwa umkhuhlane ayingibambe ngento. Hayi nxa sengana ukuthi nimzame noma umphumputho. Yileo manje. Abazochaza ukuthi yini umphumputho. Mina kuphuthwe mina. Lento yokushutheka ingane. Usuyazi bantu yini umphumputho. Phela uthe. The sign of. Anyways, asingasimosha isikhathi ngokukhulu ukuthobeka sicela ukubingelela sikwamukele uhlelo lethu olithi isongeso my sister. Cishe ngathi my king. Akuthathile lo mfana. Anyways, sicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV. Bese uyazisho ukuthi ubawa kwaba isibongo. Sanibonani babukeli, igama ngo-Okuhle Isibongo Waqwabi. Awuqwabesa namaqwabi. Baqwaba kayi ayingende bokubuka wena. Anaso ufuna ubuka ababukeli bakhe. Ahlangani nami isicefazana nazo. Nathi mntaka mama. Silathi. Sila. Yeah. Yeah. Anyways, maqwabe sizokunikeza nje usocela usiphi indlebe ezasando. Angithi yamazi lo bhoti. Yeah, ngiyamazi. Okay. Bafo Yebo. Singa wena ngoke awumchazele lento ade usixoxela yona ukuthi uzizwa kanjani lapha egcekeni ngayi. Izinto azenzayo yonke into eyishilo khona azoyizwa phela iqhama from horse's mouth. As much as usichazelile sinoking kodwa ngenzeka singabisashi ngendlela wena dufisa sisho ngayo. Okuhle into engulethele yona la ukuthi izinto zenza mangabe kukhona siswakha ngithanda. Kodwa mangabe ngekho awuzenzi. Ngamanje into engingqenayo ngqena ukumtshela usisi wakho ngesimo esisodwa sokuthi ngqena ukunixabanisa. Lento yakho ukuthi uthathe inwele zakhe lezi ayigqoke ekhanda uyifaka isikelo mangabe uyifaka isikelo and then Ngitshela nale ukudla ukuthi ufaka usawoti omningi ekudleni kwakho. Ufake no sawoti ekudleni yonke leyo nto leyo usuyenza manje iyo ingakho ngithe ukuthi ngulethe la. Ima wena kwi-age okuyona you decided ukuthi ungilethe la ma-TV in front of phambi kwabantu bebona ukuthi lezi zinto ngizenza. And mana wesikhathi kufanele kuziminyaka emngakanani la. Ubothi imdala yakho uyacaba ku TV. Dala. Mela ngibiza ngitshele phambi kasisi wami. Inkinga manje ngiyanqena ukunixabanisa nosisi wakho kahle kahle. Kahle ngivikela uthando lwethu. Ngisho kanjalo ngithi ngivikela uthando lwethu nosisi wakho. Ngoba nje ngeke ngize ngithande futhi ukunibona senixabana. Mina ngokwazi kwami hayi ngoba uvikela uthando lwenu nokuthi uvikela ukuthi mina nosisi wami sixabana. Ingoba vele uyazi ukuthi kune secret yakho engakunini. Hawu, secret? Yeah. Secret yani le? Uyakhohlwa ukuthi a year before wena ngakufica unentombazane ekhaya. Endlini kasisi wami. ngitheni King? Bodi. Hawu. Kanti konke lokho owenzayo manje ukwenziswa yileyo nto. Ima manje wathuka kanye nathi awuyazi lento esho okuhle ngibona ngathi nawe uyathuka. Ngaba umthembo umuntu. Wathuka kanye nathi naye ngathi akayazi lento eyiyo. Yabona nje. Mana ke wengane yami okuhle. Uthi kunemfihlo yakhe engakuwele ukuthi walala nomuntu endlini kasisi wakho. Sonke lesikhathi yini yenza uthuthulo lento engakhuluma. Ya nami ngingasho ukuthi ngivikela ukuthi usisi wami angaze aphatheke kabi.
kodwa Yeah. ngimthandi mase ngimbona phansi. Ngiyayibona leyo. Naxoxa nafika up naye ukuze lento ungamtshela usisi wakho. Wagcina engibribe like enginika imali. Okay. Iqiniso bro. Akuyiqiniso futhi. Manje kusho ukuthi wena umbribele ukuthi angamtsheli usisi wakho ukuthi wena udlala nentombi endlini leyo the wena i-owner uyena usisi wakho and wamncoma lo sisi ukuthi she make sure ukuthi wena ucovered sithi ungasebenzi ungenzi lutho usurvive ngaye but waletha intombi walala nawo naye imali yokubribe umntwana lo uthangasho kodwa unayo ukuprovide ekhaya ezindoda. Inkinga bhuti omdala ngangenzela ukuthi engalilimazi uthando lwethu nosisi wakhe. Okusho ukuthi imali uyinikeza usisi ethi igadi. Ngangimnika wona imali ngenzela ukuthi engagcine sekhuluma le secret ayibona. Ukuthi ngishela la kuKing ukuthi yena imali unayo yokwenza okunye awukwazi. So sengicabangela ekuthinini mhlawumbe leyo mali usukuyinikeza usisi yini yabo Yes. imama lithi yena igadi. Wasubona wena ukuthi hey ukuze ngithulise umsindo la. Bribe ngayo. Awuthi ngibribe ngayo. Yeah. Kuba kanjalo. Hey inzima le sithando sami wena ungakwazi ukufihlela usisi wakhe imfihle engaka ngenxa yemali but mina ngibona ngathi uyayifihla lento uma ukuthi uyamhlukumeza ufuna abaxabani ubhuti uyamthanda usibari wakho noma kwayena umthanda usibari wakho. Yeah, ngasho ukuthi ngiyamthanda esibari wami but ngiyamthanda nami side lami. Abe And nawe uyakwazi lokho. kanjani uyakwazi? Uyakwazi. Wakwamtshela. Akaze ngimtshele but uyakwazi. Manini tshelani mina. Benibribana ngema noba nisabribana manje. Mawukuthi kwanqamuka kweyimanqanyilwa yini mawuthi kusekhona kusaqhubeka yini? Bekusaqhubeka bhuti omdala. Until Benginami ngifisa ukuthi engamtsheni usisi wakhe. Bengingazi ukuthi kanti kunento eyakhelayo phakathi ke enhlizweni. Uthi usisi uyazi ukuthi uyakuthanda usho kanjalo okuhle. Ngishiya. wazi kanjani? Wazi kanjani ngoba mina awukwazi umtshela. Mina bengubribe nje ngemali ngithi ngivala leli. Uthi okuhle Liyaqala la. uyazi wena ukuthi yena uyakuthanda. Ya usho phambi kwethu in front of phambi kwethu. Njengoba yathi Wena wazi ukuthi okuhle uyakuthanda. Benginakho nje ukumbone bafensanyana nje. Wasmile like. Yachaza. Benginakho. Yenzani nezweni ngempela? So okuhle ngifisa ukuzwa ngawe mamazi. Njengoba uthi wena unama feelings a brothers, uspenda inyanga eziningi mhlawumbe usisi wakho njengoba kuthi ubuya once yabo after 3 months after 3 years after 2 years after a year depends ukuthi usebenza kanjani. Ucabanga ukuthi uthando lakho lenziwe ukuthi usumbona njalo? Yeah. Wabona umuntu lo muntu ungifanele. Yeah, ngasho ukuthi ngibone kanjalo. Wesisi. Ngizwile ubhuti ekhuluma off ukuthi beninikezana imali uthi akasasho manje uneyimfihlo lo ufikela ehole umuntu ongcwele akasasho manje. Wena ukhulume wena ukhulumile ukuthi ubhuti beninikezana imali yase yanqamuka imali wafuna okunye yini leyo oyifuna enye engaphe kwemali. Mina ngasho ukuthi usibari wami bese ngimthatha as umuntu engithandana naye. Usofuna lale nawe Yes. wavuma yena Akavumanga. iyonto eniqhatha ukuthi akavuma. Yeah. Wena unaye boyfriend ntanami? Ulindi usibari. Yeah. So kuzowenzalani mekuthi usibari uyavuma ukulala nawe usisi wakho uzombeka phi? Hayi into ebengisazoyibona le ekuhambeni kwesikhathi. Awe. Mana wesisi yakuphatha kabi lento ukuthi usibari wakho ambambe eqoqobela omunye usisendlini. Yeah, yangiphatha kabi. Manje mawucabanga ngeke ni imphathe kabi usisi wakho leyo ukuthi wena maye ngekho esinkweni sakhe uyazenzela. Yeah, vele naye ngamphatha kabi. So wena irelationship yakho nosisi wakho nokuba ifamily uyayiriska ngaleyo ndlela nje ukuthi uthi imizwa yakho ayihambe phambili. Yeah. Sho? Khulumani naye ningabe sifazane mina ngeke. Sengicayekile. Mfowethu So na nemathi. ukhona inside wena uma ufika la olivezile lakho. Uveze umuntu oxakiwe ohlupha kodwa manje mangithi yabo lokuvela igaxa zakho nje nawe phakathi. Awuzange uyithi ivule ukuthi uko-offerisha isithelo sase-Eden usisi la. Wasinqaba wena. Naxabana lapho ukuthi usunqaba isithelo sase-Eden la. Uyakuvuma lokho ukuthi niqale lapho uxabana. Shuthi lezi zinto azenzayo
uzokusika izinto enze ungamtsheli usisi wakho wena umtsheli ngoba usaba ukuthi mawathi vuka usisi wakho nawe uzothi vuka uvele kushindle Impela bhuti. namanje ngisasho King mkade umuntu okuthanda engenalutho bukhona kudingayo kuwena yo what a story uthando la ngempela alunjalo now tshelani mina nobabili ngoba ubhuti uthi uyahlupheka lapha ekhaya uyamhlupha nawe sisalve side lakho ngokwakho ukuthi wena enza lokho uyamfuna nimisela kwenze njani go forward kulelo daba Ay mina angikhona ukuthandana naye. Ngithandana nosisi wakhe. uthanda usisi wakho Yebo ngithanda usisi wakhe. ngesikhathi ucheat vele kwaba kanye Kwaba kanye nakhona nami kwenza ukuthi ngangikhothile nje ngangithe ukuphuza phuza. awusakhothi manje Hayi manje. awunathile Ngangithe ukunathanatha. Manje ngagcina sengithatha umuntu ethaveni. wabuya naye Wabuya naye. uzishayela Kanti uzosibamba ke. Asi mina nginento angiphuzi but I have this thing on my mind ukuthi everything enziwa umuntu masedaki usuka ade khona noma ephila wona you told us ukuthi umuntu wakho uhamba for a year ahambe 2 years usuku uqoqoba laphi ubusa aphi ngesikhathi engo Hayi nakho ukuyibamba bhuti. okay awukwazaka lesikhathi sethaveni ukuyibamba because nazi into engibuza lokho nina you used ukuthi masandakiwe nifuna ukufihla ngotshwala as if utshwala ibona obuqhamuka nama feelings ukuthi ngiyolala nakali bivele ikhona ukuthi ubudinga something to hide uyabona umuntu mayezothi into enza ukuthi ngikushaya ngoba ngiyakuthanda ehide ukuba rough kwakhe nokunganakela omunye umuntu ngegama lothanda the same thing enenza etshwaleni hayi ngisho ngithi kwenzeka iphutha bhuti ngoba kuba mhlambe wawusopha khothange wawungeke uzuyenza wawungeke usola isibindi kodwa yona into obuyihalele phela ngeke ungayihaleli uyazi asikhulumeni iqiniso kuyafika usabantu kodwa manje ngibuye ngithi ake ngifocus kwenye qhubeke manje King utshwala kuyakufocusisa kule nto le akudistract uthi ayingeke lamathanga amahle wona lawo futhi mina ngimnqeni noma into zefana bese tsani noma into zefana masha la kusho wena ukuthi udaki wantu yaphila ngesakhe gcina sikuba kanjalo phela so nasisomncane tell me do you understand igama elithi appreciate Yeah. lisho ukuthini ku Like like ngendlela yakho nje comfortable ngayo nje cha yazi nami ngiyacabanga ngalisho kanjani appreciate ukwenzani appreciate ngesiZulu asibe nangesixhosa to appreciate something but ukubonga umuntu mekwenzela into enhle you show some gratitude ayingeke Job something like that all right igratitude yeah so asiyeke ngenye indlela ngoba mhlawumbe la izoba nkulu ngifuna ukuthola under leli gama ngokwazi kwakho umuntu osuke appreciate omunye for something ayenzile usuke mapha amagama under lelo gama kuwena owaziyo asebenza like usisiwakho ngithi ukukhulisa usemncane namanje asemncane but still ebala indleko zakho ubala na which means wena mawuthi uyahlonipha igama ethi appreciate zonke izinto azenza kuwena uyayihlonipha so mangabe kuyihlonipha zonke izinto akwenzela zona do you think lento yokuthi umuntu ambeke ekhaya amthandayo naye amondla njengawe ezwa kuthiwa wena uthi nama feelings ngaye uzophinde eqhubeka akwazi ukuthemba abanye abantu because anything oyenza manje umoshela abanye abantu abalandelayo ngeke but still uyaqhubeka ukuthi uSibari uyamthanda umdinga phansi futhi cha phela ama feelings no ama feelings are control uqinisile nami ngiyavumelana nawe uyakwazi ukuyicontrola usisi udinga ucophesha abantu abazom-understandisa ukuthi lento ayifisayo inyama efuna leyo nto kodwa izomosha ubudlelwane bakhe nosisi wakhe forever because yeah we are fighting with lento yokuthi esoni ngaso ugcina yawo lento ekhulunywa ubhodi do you understand into ongasebenzi umuntu wesilisa ibhlungu hayi ibhlungu and ayamukeleke anytime noma unganginike motivation usuku lonke ngeke ngiyamukele because indoda nje kusemagazini lawo ifanele provide anytime
So uma indoda kodwa ke yafuyo isikhathi eside igcina sine mentality yokuthi ngicomfortable yena. Yeah. Someone ufuna enze something for me. Ngeke ngisho nje labafithi abalingana nabo ngaphansi kwami ukuthi ungayamukeli into yokondliwa for such a long time because uma uyindoda usheshe ube comfortable. Once wa comfortable ungamithisa 4 abantu 5 because wena wazi ukuthi vele la ukhaviwe right yabona. Kanti indoda kufanele ishizile even if uthi uyashizile. Umuntu wakho queen mawukuthi akanayo imali miyeke ahlale ku one room aqashe kuwo ahlale emva kwendlu yakubo kusona lento ezofunda ukuthi uzowenza kanjani impilo ibe bright. So I'm not blaming umuntu kaBhuti kodwa I'm blaming into ukuthi uBhuti abe comfortable entweni ayibona ukuthi naye iyahamba. Kanti uBhuti okungenzeka ukuze kuphela yonke lento ungaphuma lapho phambi ye-struggle sibona ukuthi lo muntu okuthandayo ngeke akusupport and even ulapha. Ngiyakunikeza imali yokurenta mhlawumbe ke. Noma ngiyasasho ukuthi yokurenta imali azokupha yona mhlawumbe usiyayiphantela ukuthi uyarenta ubeka istofu uziqhubele nempilo yakho because vele iyakwenza nawe umuntu osifazana ukuthi ungamhloniphi umuntu mase responsibility yakho. And nakhona ekhaya you can do something khona imali ayilethayo wangavula anything ngebusiness Thenga iqeda. so uyabuya nda eseqeda kubi Ama sugar straws. Ngoba kunzima Bhuti emdala yabona ukucela yonke into. Yeah. Ayenzima leyo nto. Awubuka nje manje sizocelwa ingane icela isithelo ngoba mina naye yabona nawe uyacela kusisa. Yabona mase uyicela cela ingane isecela isithelo sakho ngoba nawe uyacela kusisa. Yabona ngapha ucela ipetisi ngapha ucelwa hayi ngeke. Ngaza kwethu asibonga kakhulu. Silivale lo hlelo singalokho sikhuluma into ngoza kona Queen. Yeah ngicabanga ukuthi injalo nje obusishilo baba ukuthi my brother ngiyazi ukuthi kunzima ukuphumela ngaphandle uma usujwayele ukuthi kuyadleka ngala. Kodwa uzama uqhamuka namanye amaqhinga njengendoda ukuthi uzophuma kanjani kodwa noma kuthiwa khona okutholayo kuyimama akungabe ukuthi yena umama she's taking care of everything ngawo izokulahlekisa ubudoda bakho lokho. And also my sister igazi mfethu awuzama ukuthi ulithathe ngenye indlela i-DNA ukuthi uqhamukabi. Ya bafana mhlawumbe bayahalisa asazi kodwa ke ungahali egcikeni. Yebo leyo into ezoqhaza nosisi wakho ngomuntu wesisa mhlawumbe ongavela akuthelela isifo akumithise ephinda kushiye. Ngongani ngama feelings nje. Ngokwenkolo kuthiwa inkanuko leyo uhalela into. Yabawela. Yabawela. So go get your guy now ozobo wakho nibe right. Umuhle futhi. Stop sabaweling your sister's boyfriend. You know. Ngazothola ingane asiswa ingane ubaba bakho hayibo baba le ngane kwakusibarwa hey black bagasela uhambe king ngaza ukuthi sibonga kakhulu siyanconcoza uthando lelikhombisalo yakhombisa thina nanasicheat siyathandana nje straight asiphinde sibonane ke ngokulandela egameni lohlelo isongezo. Thank you. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy e-Black Life Traditional Pharmacy. Is there black